Ngiyambusisa namhlanje eswini izindelozi osebenza ngona mama nisuka from Lesotho yobani nisuka Lesotho nizolala naba ngemoto ayizawukhanya nisuka Lesotho osebenza ngona basuka eSotho mama ngifuna nibuye nibone wezwa baba khona izinto ezofuneka ngifuna nizongipha imali uNkulunkulu anibusise iy'nsebenzo yikhona lapha zonke zokuza insebenzo amanzi akhona izinto zokugeza kube right izithaza uzozibona angisabona mina prophet alukubona All right. Camisa. God bless you. Abantu bayasizakala laba ngifuna babuye ukuzobona. Babuya from Lesotho, angithi nobani lapha lisuke eSotho nobani la eDurban. Nkosi Nkosisi, God bless you. Modimo Antono Benofat. Thank you. Okay. Thank you. God bless you.